Kwasekuqaleni ngangafuni udumo, ngangifuna iy'mpendulo zemibuzo enginayo. Nali-ke ikheli lasekhaya abathandi bey'nkondlo, uma ngifa anofika emngcwabeni wami. Ningixolisele kakhulu kumama ongizalayo ngokuba ukhanda limtshelo kwakhe, kepha ukuhlokoloza abakhulu ngiyafunga bengingaqondanga ukuthi nje kunemibuzo eminingi engaphendulwanga. Ngizwa isililo siqhamuka ngaphakathi endlini emnyama, ememeza kakhulu ethi Fader, Fader, ngathi kuzokwenzakalani. Amacala njengoba engathethwa lana sohlala kuze kuthini. Iqiniso ukuthi abanye balana bagwetshiwe kodwa abonile, abanye yebo bonile, kepha manje phela isigwebo sabo sesiphelile. Fader, Fader, mina ngisakwi-waiting trial, lamasonto esengwahlezi ngabayobalwa yini masengigwetshwa. Le corona yaqala eChina, kuthiwe Italy sivale ngehlahla, naseMelika isibaqedile, kodwa ivaccine izothestwa eSouth Africa ngobani? Imithi emisha ithestwa ezilwaneni, lokho enifuna ukwenza yingobani? Mhlani isidayisa thina saba imalini, sibulawa ngobani? Kunemibuzo eminingi engaphendulwanga. Ngizwa isililo sowesifazane ethi Nkosi, Nkosi ongenani, bulalani mina nishiya abantwana bami noma kunjena ngisenamaphupho ngabo. Kumanje omunye ngimkhulekela mihla namalanga, ukhesha esitolo sokudla usebenza mihla namalanga. Angilalanga izolo mina ngicabanga ukuthi laba abasebenzayo kungani bedayiswa esifweni, kungani bona kona bengavikelwanga. Ngalesifo mina ngiyasola ngathi siqanjelwa amanga. Ngitsheleni-ke nge-movie Contagion, ukudlalwa kwayo bekungani? Bekuwukusixwayisa noma ukusabisa yini? Kuza kanjani kona ukuthi kuqale kube khona imuvi ngalesifo bese sona siyalandela ngampela? Ngabe ngempela anisakhile ngenhloso ethize yokufeza inhloso zenu ezithize, ekhala kakhulu ethi Somandla, Somandla, ngizizwa ngibuthaka ngiphamandla, ngicela ungivikele ngisebumnyameni ngikhanyisele, hlezi umkhuleke sokhuleka sovalweni ulalele. Wena wahamba phezu kolwandle angeke uhlulwe unqoba abenzi bokubi. Ukuthiwa ophikisa umthetho kamongameli uyothathelwa iy'nyathelo. Mina-ke kangiwunyatheli kangiwuphikisi, ngifuna iy'mpendulo. Ngabe sivalelwe ngobani plot 5G yini? Ngabe ngevaccine kuyima nisezotshala i-corona yini? Nisiyekise utshwala ngoba nifuna ukuplanta ama-device igazi lethu li-clean yini? Ngiphenduleni kanti vele kwenzakalani? Makholwa akhulekani niqinise, kuvalwe amasonto ayimkhuleko, thandazani ningayeki, hleze makula kalwakhe lehle ningakhohlwa. Ukhulekela bonke abashawa uvalo lokuthi kuyoqala maliba endlala ingakafiki i-corona. Ngiyaxolisa webafowethu nodadewethu ebebenamaphupho okulungisa amakhaya, ebebesey'koleni nasemanyuvesi, abanye hlihle ngisho ama-graduation. Lize lingaliphosi ithawula, hleze izwe lethu kusasa libuye. Mayibuye i-Afrika emkhulekweni yenu-ke ningabalibali, nalabo-ke abayithwele abazoteta ngesikhathi esibi kanjena. Njengoba kuvaliwe iy'tolo zey'mpahla, ngiyanicela labo bantwana nibambathise nibagqokise ithemba, hleze ngomuso umdali aphendule ukukhala kwethu. Niyasizwa yini? Isililo sowesimame othi uma ngiphumela ngaphandle ngishawa amasosha, mangibuyela endlini ngidlala indima kamama kubaba, uthi angiphikisani nesinqumo sabakhulu. Ngabe sizawuzokhululeka yini? Sengifisa ukwazi impilo isazobuyela yini esimweni makunjena? Ngabe lesifo soqeda uthando yini phakathi kwethu? Mangenjalo-ke ebebepha ifindo likasofa silahlane baboshelweni. Kwasekuqaleni ngangafuni udumo, ngangifuna nje iy'mpendulo zemibuzo enginayo. Nali-ke ikheli lasekhaya, uma kwenzeka ngifa anofika emngcwabeni ningixolisele kakhulu kuma wami ngokuba ukhanda limtshelo kwakhe, kodwa ngiyafunga ukuhlokoloza abakhulu mina bengingaqonda.